Siyabingelela kumhlaba, siyabingelela kumagumbamane omhlaba, siyabingelela kwi-Afrika, South Africa yonke iphela, kwisizwe sonke. Ngibukela kakhulu kubalandeli bayo le channel kaDokotela Mshayiwezitha TV. Ngibonga kakhulu sibamba ngazo zozibini ngawo lo nyaka ka-2024, unyaka wamaqiniso, unyaka wotshintsho. Kodwa umuntu ma elifuna utshintsho, ngeke utshintsho likulandele uhlele ekhawushini ubukela u-TV usithi u-ice cream, kodwa utshintsho likulandela ngoba wena uphakamile, wahamba walwela impilo yakho khona ukuze kube kutshintsho empilweni yakho. Le nkulumo ithi ngeke kuhlale kunje, ayifiki uhleli, ayifiki usonga izandla, kodwa ifika ngoba ugudla, ifika ngoba uhamba ubetheka, ifika ngoba uhamba ukuthi wena kade ngihamba inyanga. Kulapho khona eligama lizwaliseka khona lithi ngeke kuhlale kunje. Mawuhleli ngeke ulwazi igama ukuthi likhuluma, kodwa igama lijulile. Ngiyabingelela kumhlaba ke, nguye lo udokotela kwakhona umshayi wabo abashayi kwindawo yaseQonce edolofini Mfondini, kude kufuphi neDimbaza, phansi ezansi kula ndawo kuthiwa kusedolofini. Hleli phaya mina isithole sobukhosi. Ngizophendula ke namhlanje imibuzo. Imibuzo. Yayi imibuzo inzima. Yazi umbuzo unzima. Umbuzo unzima. Kodwa ngizoyiphendula. Ngizophendula imibuzo yabalandeli. Abalandeli kade bengibuza, Dokotela, unazi izipoko? Dokotela, uyathwalisa yini? Dokotela, unabo abafana abafushane? Okay. Ngiphumela ubala ke namuhla. Mina ngithi ngindoda amadoda, ngaphekwa inkunzi yenkunzi, usigadla senyama safela emazweni intaba zabantu ziyakhulumisa. Wakhuluma kwenzeke, waqosa imfene kwalabo kwempodla, waqeda wayindumandumane yadumeza izwe. Kwaphuma thina. Lithi ke lami, yebo ngiyathwalisa mawufuna, ngiyakunikeza isipoko mawusifuna, ngiyakunikeza umfana omfushane ma umfuna, kodwa lokho sisivumelwano nesigqibo ne-agreement yethu kwindawo yemfihlo. Ngiyavuma lapho sizwe sakuthi njalo ngithi mina kade ngasho ngithi ngasithatha isikhwama sokuthakatha. Mina ngumthakathi wendaba, ngisuka sambe ngithatha ungibeke. Yengizwa ngithini? Ngithatha ungibeke mina. Ekhehla lami. Baba, Ngiyaxolisa ngokuphazamisa khehla. Yazi mawuthi umthakathi wendaba. yeah, Wancingeza ngokwawundithathile khehla saya ngapha eBlom. hawu Nkosi yami. Kusasisebenza kulamzi khehla sibethelela. Ukuze ngene izulu endlini khehla lami. Kanye kwakusenzeka ntoni ngalami Dokotela? Kudala nibawula ukubuza lento khehla lami, kodwa ke namhlanje ndikubambe apho umncane khona wadla ngotsho abantu. Kodwa akho mncane Dokotela umkhulu, kodwa ke ndikubambe u-off guard namhlanje. Khawutsho khehla kwakusenzeka ntoni ngale mini? Hawu mfana, wemfana, wena ungifaka kwinto ebengafisa ukuya kuyo, kodwa ke sowukhulumile kulungile. Njengoba ngizithemba, mina ngizithemba, ngiyazithemba ngale ndlela, ngoba vele nginako enginako. Yangizwa ngithini mfana? Ngiyakuzwa Dokotela. Lapho okushube kakhulu tata, lapho okushube kakhulu ngendlela yokuthi
lela khaya sasiye kulo wetata kwakunzima ngalendlela yokuthi labo bebeqedwa lizulu babehanjiswe lizulu bonke. Okay. Kodwa mina njengothi ngithi mina nginako enginawo, mina nginempoko ngiyavuka. Awu Nkosi yami ngiyaxolisa ukukhuluma lokwezulu. Kwahlanganwa umphonomphonyana la. Yangizwa ngithini mfana? Ngiyakuzwa khehla. Kwahlangana umphonomphonyana lapho. Awu. Kwacaca inkunzi emazini. Yangizwa? Ngiyakuzwa khehla. Inkunzi nenkunzi ayigubi isibayeni sinye. Kodwa mase zihlangene kufanele ukuthi ibe khona ehlehlayo. Ibe khona igobuphondo khehla. Ibe khona ugobuphondo. Njengoba ngithi mina nginkunzi obekhuza uhlabe ngeke ahlabe hlaba ngophondo kuye nodaka. Yayithi lento yangiqedelela lapha yena kodwa afika zimile emanzini. Angeke ngijule ke, angeke ngingene, bukeli ngiyaxolisa. Ngeke ngingene ngelapha efonini kodwa ngiphendula umfana ngithi mina nginkosi, ngiyinkunzi. Mina nguSathane ubuxolo ngokutsho kodwa okuyicala elihle. Uyabona? Okuyicala inyanga neliphilisa abantu. uSathane osizayo khehla. Mina nguSathane nje osizayo. NguSathane mina obusisayo. NguSathane okhupha ekundlaleni akufake enjebeni. NguSathane okhupha ebubini akufake ekuhleni. NguSathane mina okuthatha enhluphekweni akubeke ezingeni. NguSathane okushintsha igama elingelutho likwenze ube lutho. Yangizwa ngithini mfana? Ngiyakuzwa khehla. Angeke asivale lencoko ngoba ijulile. Ngacabanga into ezininzi khehla. Okay, asivaleke lapho ngithi mina. Wena ukude noma lento uyibona ngathi indlalo ijuku. Fika kwaMshayiwezitha ubone lento ikhona. Lento iyaphila. Lento inyaniso. Ufuna ubona siyakhombisa. Yonke into ofuna uyibona siyakhombisa. Khoma. This is not a joke. Xa ungayazi awuyazi. Vuma. Ungathi into ekhona ayikho ngoba wena ungayazi. Ngofuna uyazi sondela koyaziyo akukhombise. Angilwe kodwa ngikhuluma iqiniso. Andikho lapho lithi mina. #ayikho inkomo yabo ubuthongo. Nayi inamba yami lengohlukonayo. 067 9469 570. Mina ngise Eastern Cape eDolofiyeni eQolo. Mphakathi sizwe Africa, South Africa, Africa. Siyabulela. Sibamba ngazo zibini. Ningamshiyi umshayi, ningamlahli. Sizwe siyabonga. Ngegalelo lenu nonke basupport le channel. Ngithi bayethi mazane ethole kuni. Siyabulela.